uNkulunkulu kuyenzeka kufaka empini uzizwe ngathi uyahluleka kuyona. Kuyenzeka uphume kule nkinga uphinde ungene kwenye inkinga. Hayi kuyenzeka wena wedwa inkinga zikwehlele njengemvula. Ukhona engikhuluma naye usabathe uyathandaza. Kunokuthi phela izimo kunalokho ziqala phansi. Ngicela ukukutshela ukuthi ihlane lakho lelo. Futhi impendulo yakho ikuzo lezo nkinga. Ingakho noNkulunkulu kube ngathuthule ingoba uyazi ukuthi uzodlula kuleso simo.